Wobonga kakhulu mawusenomzalo okukhuzayo mawungenzi kahle. Kunezingane bafelana ezithe incindezi kakhulu kepha zona zithe ukuthi iphilisi of life. Izingane bafethe ngamahlongandlebe, izingane ezingokhandela imtshelo kwakhe. Ave kubhlungu bafethu, ave kuyisiqalekiso ukuthi udikilwe umzali wakho ngenxa nje ukuthi awumlaleli. Kunabazali bafela lapho uthola mhlawumbe ngaphandle lana futhi badikile izingane zabo abasayikhuzi ngoba sebehlulekile. Uyabona masudikile umzali wakho wokwazi ukuthi kahlahle usungaselutho empilweni. Sidalo okuwesi kakhulu ke umzali wakho mayezokhipha unyembezi akhale ngenxa yakhe inyembezi zakhe zibe phansi. Inyembezi zomzali wakho futhi masuyeziwa phansi ke wokwazi ukuthi sokiso yifela iminyama ngempela ke lelo ayikho neyodwa into yokulungela. Asikho futhi izibusiso oyithola uma ukwazi ukukhalisa umzali wakho. Umzali uyisibusiso uNkulunkulu wakho wasemhlabeni, ngakho ngasonke isikhathi kumele wenze sure ukuthi uyamjabulisa ngoba kumele ucabange ukuthi umzali wakho mamhlukumeza uzomhlukumeza ngela nge-wrong avuke kusasa engasekho emhlabeni. Lo nembeza lo uyokushaya impilo yakho yonke yozacube ngaka. Usufuna ukuxolisa engasekho eduze kwakho. Usufuna ukuxolisa ethunini ngoba nakho wahluleka ukumphilisa ngeqiniso, wahluleka ukumnikeza uthando esaphila. Abazali bethu bafuna sibanikeze uthando besaphile nganza kwethu ngoba kunabantu la ngaphandle abafisa ukuba nabazali kepha bakwazi ukubajabulisa bekhe eduze kwabasekho. Kunabantu bafela nasebebhungile abahlala emadrobheni kunzima nanokuthi baye emakhaya ngoba uma bemakhaya akekho noyedwa umuntu ojabulayo, akekho umuntu omzali ojabulayo ukuthi hawu ifikile ingane yami. Umzali ajakadula kumnandi kube nje. Ungamhleki umuntu oyisibhunguki ngoba awusazi izizathu sakhe sokuthi abhungu ukuthi yini. Yes, sikhona ibhunguze endalo ke nje amahumusha kodwa nje akubona bonke abantu ababhunguka ngenhloso. Kunabantu ababhunguka nxa ukuthi vele kuyafana mangiyekhaya ubani ozongijabulela. Angisho bafuna ukuthi ngiyapromote ukuthi kuyinto eright but kodwa kwesinye isikhathi kusuke kuyisimo somuntu akabhekene naso lesikhathi sokubhlungu bokuthi akekho umuntu uzofika amjabulela. So wena mawusenomzali noma ngabuye yedwa noma babili enza sure ukuthi uyabajabulisa ngayo yonke indlela onamandla ngawo ukuthi bajabulise. Umzali wakho uNkulunkulu wasemhlabeni and futhi noma ngabe uthola imali encane kangakanani but ungazulinge nje ukuthi ukhohle ukujabulisa umzali wakho ngesento nesento otholayo. Phosela umzali wakho ngoba the more uphosela umzali wakho something the more imali yakho izofika more kunaqala ngoba umzali wakho uNkulunkulu wakho wasemhlabeni uyena umuntu ohleze ukukhulekela mhla namalanga ukuthi lapho khona uphephe lapho khona futhi impilo yakho ibe ngcono kakhulu kunalena osuke uyiphila isimanje. Ngiyacela nganza ukuthi abazali bethu sibanikeze uthando wasonke isikhathi. Ilokho futhi ngicela abafowethu ningakhohlwa abafowethu lapho ukuthi ku-Facebook ke ngumuntu ezimnandi Prince onama followers ke awu 68,000 njengamanje bafowethu but ke ama followers yakho bafowethu lezi mango nosuku bafowethu. Ilokho nje bafowethu nanokuthi ke nikwazi ukuthola ukuthi ke imbumba isebenza kanjani yonke lento leyo njengoba ke silinde ke useason 2 ozoqala ke emaduze bafowethu bese ke kudliwa kamnandi. Bafowethu ke inkosi ngibusise nganza kwethu ngiyohlezi ngimthanda futhi ngiyohlezi futhi sikhulisana bafowethu ngeqiniso nganza kwethu ukuze izovuka imizi yobaba email iqiniso. Inkosi ngibusise bafowethu, amen. Desimndalo the king of imbumba. Ngiyabonga kakhulu, Thokoza.